Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ukuzithoba okukhulu ngithanda ukubingelela ubaba umongameli benomama iofisi kababa umongameli lonke. Ngiphinde ngibingelele ngokuzithoba iofisi lonke labasha, phathwa abasha besifunda. Nomsizi wakhe nomama, abafundisi bonke, abavangeli bonke, abashumayeli bonke, nomama bakwabo, ibandla lonke, nomama wakithi engihamba naye. Amen. Mayibongo inkosi. Sitshontshile bengazi nokuthi ke ngizovela manje ngithi bengihlale lapha ngasemuva ngithi ngizothi nje 1-2 makuphela lenkonzo sengiyadrive futhi ngibuyele emuva kube ngazi bengikade ngikhona phakathi kwabo. Amen. Manje ke sengivelile baba umongameli, ngiyathinteka kulento eyikhulumayo. Ngoba ngicela nje ukuthi nimbekele just 5 minutes kusaze ngisho lento. Ngoba lento ekhulu baba umongameli, lama challenges akhuluma ngawo la ade ekhuluma ngawo athi nwazile. Ngenxa ukuthi kuyashutha futhi ngeke ngize nami ngikhulume kakhulu bakuyaboshwa manje. Kunohlobo okay, kunezinto eziwu2 asizazi ukuthi khona lento kuneyinkinga ezilethwa amadimoni eziphuma ngomthandazo. Kuyashunyayelwa bakhulekela abantu, amadimoni aphuma ngani? Ngomthandazo. Mase kuba khona lento esiyibiza ngokuthi ama principalities, izikhulu. Azikhulekelwa izikhulu. Umthandazo awuzikhiphi izikhulu. Izikhulu noma lokuthiwa ama principalities, ibandla fanele litrainwe ukudila nama principalities. Because uma ibandla lingatrainekile liyingozi to themselves, liyingozi futhi nasemphakathini. Uma uAbrahama ezoya kolwa nabantu ababekade becapture uLot, amakhosi amane ayekade ecapture ubani? uLot. Lithi iBhayibheli wathatha amadodana awu 318 trained. Because impi ayiliwa ngokukholwa, iliwa abantu abakulungele nabafundisiwe. Inkinga ngebandla liyakholwa kodwa alifundisiwe. Liyakwazi ukukhulekela amadimoni aphume kodwa lisale neyinkinga. Asazi ukuthi umnyekisa kanjani umuntu izinto ezifana nale kade ezithinta ubaba umongameli ngoba asitrainekile. Kufanele sazi lokhu. Uma sizodila nesimo sikatshwala, nesimo angibeke nje sobulili lobu obubekwayo, kufanele sazi ukuthi kufanele siwine izinto ezithile, like for example media. Okwesibili kufanele siwine ama discussions amathile emphakathini. Akwazi ukuthi kube nama tavern inqwaba, kube khona itavern, kuzoba khona itavern iduzane nesonto, kodwa ayikho conversation ekhona ethi we are now going to be deliberate ebandleni lethu in the next 5 years kuzoba khona imeya ezomela izinto amakholo ayifunayo. We are good at criticizing imithetho ebekwa ngaphandle, kodwa abekho abantu abakhuliswe yithi ebandleni
abale abashaya imithetho. We must be deliberate. Ivangeli linamandla uma linabantu abakholwayo abalimele nasemthethweni. Manje inkinga yethu siyavutha lenkonzweni kodwa ngaphandle we are very weak. Sifuliswa ngemthandazo emakomitini omphakathi ayikho into umbono ophilayo ovela kubantu abakholwayo. Kufanele ukuthi sime siyabantu abakholwayo sithi ngeke ibe khona ithaveni kuya sinengane ezincane, sinengane ezifuna ukufunda, sinengane ezifuna zibe nekusasa. Yazi ukuthi bazalwane sikude ekutheni akwenziwi ukuthi kodwa asikho kude ekutheni kuhlukwana kanjani nalezo zinto. Bengilapho nje ngithindwa into kaBaba uMongameli bazalwane. Engathi uNkulunkulu anibusisa sihle sisifunda. Engathi uNkulunkulu anganibusisa anenzele kahle kube kuhle konke iqede kahle nakusasa. Inkosi umusibe nani.